Inkosi inibusise. Sesiyacela-ke njengoba sesihlangene lo mdedelo namhlanje, udedelwe umhlangano wasentabeni. Ubani engicela kakhulu ukuthi ube nokuthula egcekeni. Amen. Amen. Ingapheli-ke inhlonipho. Amen. Njengoba-ke usungenile-ke umhlangano, siyaziwa isikhathi ukuthi indoda ikama, umama Jamangweni. Uma ke asifuni ukuthetha amacala. Bese sicela-ke oShembe njengoba sesikhona la ukuthi basibheke la esifike nabo. Nesifike nabo abemndeni yethu babe nathi, bangaphumi ngathi ezulwini. Bese-ke okubaluleke kunako konke, bahloniphe abefundisi. Babenibiza abefundisi, nibahloniphe abefundisi. Babenibiza abashumayeli, nibahloniphe abashumayeli. Amen. Amen. Nabavangeli babeqoqana, nibahloniphe abavangeli, babenikhuza bebethisa. Kungabi khona-ke umuntu othi uma ekhuzwa umfundisi ukuthi lokho okwenzayo akwenziwa ekhaya, bese kuthi angizile wena nje. Hayi bo. Umfundisi inhloko yebandla. Amen. Umfundisi uyisandla sami sokuphosa. Amen. Inhlonipho uhlengwa njalo. Yinhle kanye ibandla lenu. Ubuhle balo bubulawa yini? Babaningi abantu abafikile bazobheka nina ukuthi niphethe kanjani. Ngeke balithole iphutha uma ngabe nihloniphana. Amen. Amen. La ekhaya-ke aleqiwe iphepha phansi. Ma uleqa uzoxoshwa. Amen. Kule madoda njengoba sesinamathoyilethi amasha ashawayo, uqala uhlole ugqabha kwesisu, ungavele ugulude ethoyilethi ungayiphethi into yokusula, ukuzodala inkinga. Cha, fanele uqale uhlole phela noma kunje. Yonke into zakhona ngiyiphethe. Ubani lo muntu engasaphumi endlini encane madoda? Lo muntu ubani lo? Khona ni. Hayi. Uba namhlanje. Baba. Hayi, ngibalile ngendlela exakayo. Amen. Ngcwele. Amen. Isizulu sithi iningi liyabona impela, angabi njalo. Kodwa kube khona into enhle. Namaphoyisa ahlukabele ebusuku abashumayeli. Angasebenzi ugada wena, kodwa sebenza ugada umuzi. Amen. Sizohamba nje siye eKhenani. Makuphi-ke ukuhamba uye eKhenani? Indlela ende kanje. Hambe kuzobheda nje. Baluhambe lokuthi uma uye eKhenani, awuxabani ngamuntu, awoni lutho, uyabuza futhi kubona laba kuthiwa befundisi. Kuthi namhlanje befundisi kwenziwani? Babele befundisi akushayela igceke, kushayela igceke. Ngoba le khaya uyazi uyithola kanjani inhlanhla. Amen. Oyingcwele. Amen. Ekuqaleni ney'ngane zayitholakala ngokuphuphuta amaphepha ezingini. Uma usuhamba uhambe ngesibusiso, umakoti wakho afike uthi inyanga zibe mbili abe muhle. Phela uNkulunkulu usiza oyisizayo. Amen. Ngiyacela-ke bantwana bakaNkulunkulu ukuthi siphathane kahle ukuze iyobhala. Amen. Ningaphazamisi abanye. Nalaba abanye abagqekeza amadokodo bayintshontsha ivunulo. Abathi ukwehlisa isandla noma bayeke. Injani inhliziyo yalo muntu omtshontshela isinene sakhe esinengwe nensipha uyosidayisa uyeDaltoni noma usifike elinye iNazaretha. Hawu, wafika kanjani besinene besithinte impahla yomunye umuntu? Usuyibhekile. Isinene asibisekile. Siba yisekeli uma konke sibuye sayihlo into ingasekho. Bese ukhokha ngiqinisaka ukuthi manje baba ngicela unginike lesinene. Ubheke nje. Umnandi ubhide phakathi. Nangu omunye kufike kuhlutha isinene, nangu omunye kuhlutha ibhesi, uhamba unjani lapho? Kanti omunye awuhulu ibhesi kabili. Angathi khona umuntu okhala egcekeni. Oh, nalaba bafana bakhubela izakwazi ngamabhanda. Bagijimela kakhulu. Abambe kahle kuphela usukhubelisa kodwa ugijima ujahephi. Uyakephi ungazi. Oh, phela isakwazi mawusathi usikhubela ibhali usheshe. Uyaphela. Uma usulishiya phezulu ibhali usubusuhamba kancane. Asazi ukubona sakwazi lona likhulu ibhali. Kanti selikhubela kuthi umngane wakho. Baningi lo sila esontweni maNazaretha. Abanye abezile nje balizile. Abanye bazowona lo mhlangano. Thina sisebenzi ngey'thuku zabantu kuleli sonto. Kodwa labo bey'thuku zabantu bakhona. Ngoba ingubo le emhlophe ayigqokwa noma ubani. Kufanele kuqala uyobhabhadiswa. Uvume. Uvuma ngoba izolo phela izihlukene. Namanje khona ingavumi. Hayi akuyivume zonke. Uhlale ezilula. Manje phela umfundisi akubeka isandla ekhanda akudlulise. Uma engasathi umuntu kuyena kuwena wabulala abantu abawu-20 ungathini? Hayi ndoda uyawuvisa isandla sami. U-20 oh. Hayi nano 3 mhlawumbe. Hayi, asambeni kahle-ke endleleni kaShembe maNazaretha. Amen. Ngcwele. Amen. Ungasomi noma besabhiya kini. Ungibona ijoyini la. Ungasuki nogwayi kini. Budayisa amadlozi la. Abanye babanjwa newuka ngolwanyaka, ngithi ngiyakhumbula. Eyi Nkosi. Manje-ke wayeseshawa lowo muntu khona usisi la ubelethe ingane akantshontsheli ukufa. Uma sezoshawa sefana letho kuyini engizoshintsha phela uzothulethwa kumina ngengithathe ngihlanganisele. Lo Jesu wabashaya. Masebehluphile ethempelini. Lana la kuyakhona. Hey mfethu, ngaba yini nje emhlabeni? Ngibona uphethe isinene, ngiyalona ngalokhu nje ngiyakubuza siyaphi isinene. Uzophendula. Nkosi ibusise. Amen. Uyingcwele. Amen.